Mhlambe noma senza amavidiyo kanje senzela ukubonisa abathandi bomsebenzi kaKhuzani naba-interested ekwazini izinto ngayo. Mhlambe nabanye babecabanga ukuthi hayi simoshela isikhathi into engenamsebenzi, kanti kunabantu abasizakalayo abangazi abanganaki kakhulu abangenazo isikhathi abathola nje i-summary isi-ready thola ukuthi nisubenzele. Le ngoma le ethi siqala ukukhuluma ngayo boma last year engakafiki lapha ekhona, kodwa kuyabonakala ukuthi abathandi bakaKhuzani bonke jikelele nabathanda nje umculo wakhe ongesikho nabalandeli bayayiphusha le ngoma ngendlela abayiphusha ngayo, ngepace abayiphusha ngayo. Angeke njalo makukhulunywa ngoKhuzani bese lifuna ukumqhathanisa bese nimenza ngathi umculi ohamba ngomoya. Akahambi ngomoya, ucula indlela acula ngayo. Le ngoma bese celebrate u9 million views ku YouTube some few weeks back, manje isaqhubeka ikwi-race yokuthi ihlanze u10 million. Akekho iphushayo, abekho abakhuluma ngayo, imina nje nabantu abambala nje abona kuyibona. Sidlulile ku9.1 million, akukhombisa ukuthi abantu sebeqalile bayayibheka bayayiphusha futhi. Ezinye zeingoma zakhe futhi uKhuzani esinesikhathi zikhona mhlawumbe bese bathi benganakile befocus kulezi ezintsha mhlawumbe. Enye le nethi nje nogoda naye seke sakhuluma kuyo la iDofasowethu TV ukuthi isihlanze u6 million. Yaphushwa ke le ngiyakhumbula ukuthi iphushwa nasemagroupini ko Facebook, abantu ke bayistreama ke njengamanje isidlulile ku6.3 million. Kuyabonisa ukuthi abantu bayazama ngendlela abazama ngayo noma kunzima. Ingoma yasusa umsindo Khosini ethi umjolo lo kaKhuzani lapha ehamba khona Luve mfoka Dubazana. Ingoma nje isisele kancane ukuthi uhlanganise u6 million. Yaphuma ngo2023 kuzi12 October, yangena kwi-top 10 eKhozi FM, afike ashaya i-number 1 lapha ngamavoti emaningi kakhulu. I believe washoda kancane kuhlangane i-million, ngathi ayo 983,000 nemfala kahlanu. If akunjalo ke ngiyaxolisa ke ukubheda inamba, kodwa ke yayishaya inamba icishe ifana leyo. So isisele kancane ukuthi ishaye lapha ke u6 million ama views. Bese kuba ingoma ethi ngavele ngamnika, ingoma abayigawula ke abafana bamqhumeni nogadla naye wayigawula icula indlela yakhe, kodwa ke akunankinga ke lokho. Ingoma nayo ke yango2021 eko3 million isikhathi eside. On the background abantu babhizi bayayiphusha ubuse yafika na ku4.7 million kungekudala naye izobishaya u5 million. Ukuthi ngifuna ukubonisa mina abantu uma benza izinto benga give up, beyitshela ukuthi mhlawumbe nakubonakala, kuyabonakala nayo ingoma iyakhuphuka. Angeke ikhuphuka le ndlela nifuna ikhuphuke ngayo neyiqhathanise lezinye, because la sikhulumela uMaskandi bafowethu. Lapho uMaskandi siphiwe uMaskandi, lo Maskandi lo okuyiwona wona okuyiwona Maskandi ufew kwabasele abasashaya uMaskandi opure. So abantu loku understand lokho, shuthi lo uMaskandi based awushuniwe, awukho modernized, is simple Maskandi. So abantu balindele izinto ezingale, kodwa yona ingoma yakudala kodwa yasebenza kakhulu ngalesi sikhathi namanje isakhuphuka, abantu beqhubeka nayo bayibheka. Bese kuba iyona ke le ngoma eyaphuma ke ngawo last year 15 November, yasusa umsindo omkhulu, shaye ngezinye izibongo ezaziyinkinga kakhulu. Waxayeka abantu ukuthi uKhuzani wenzani manje, wasecula kangaka uKhuzani. So bayistreama kakhulu abantu bese phinde bayehla futhi beqhwena impilo zabo. Iyona ke issue enginanga abantu abathanda umculo kaKhuzani bafika umphusha kakhulu bese behla beqhwena impilo zabo. Bathi cha, kumele beqhubeke bephusha, kodwa bona bayaphusha kakhulu. Naye iyatotoba ibheke ku4 million. Into mina ngabe isiyenzile yafika ziyadlula khona, kodwa kuba fault abantu ukuthi why ingoma ingakafiki lapho. Umuntu streama indlela afisa ngayo nabona ngayo ukuthi ibalekile nazo khona ngayo. Phinde kube yile ingoma yashaya unyaka lapha kumhlobo wenene imbongolo, isese kwi-top 20 number 16 or 17 lapha kumhlobo wenene. Ngiyacabanga nje around lapho, if ayikho lapho abantu bazodouble checka ukuthi number bani. Lokho yaqala unyaka le ngoma iyona ngoma ke eyenza kahle kakhulu, ekhuphukile uKhuzani adla ngayo abantu lapha afika khona emcimbini. Abantu abakhonza ukuyithoza kakhulu. So bekuyi brief nje
update. Ziningi ingoma bengenza update, kodwa ngithanda ukukhuluma lezi eziseqhulwini nabantu abamlandela kakhulu be-understand ukuthi okay, this is how far uhambo lwabo abalihambayo nanezinto abazenzayo nanemisebenzi abawenzayo egameni ledlamlenze, beqhubeka abantu bephushe benga-give up. Le ngosi le ngiyazi ukuthi mhlawumbe ayikho family abanye abayijwayele, ngizobe ngiyifaka kancane kancane, abanye nabanye baze beyazi ukuthi okay, ikhonto kanje mhlawumbe i-positive in a way, kodwa-ke abantu abaqhubeka bephushe-ke iy'ngoma-ke be-stream-e music kakhulu. Ngibonga kakhulu sohlala kusasa.